Sanibonani. MC Sitolo. Cha ingane zakwethu. Umuntu akedlulisa ukubonga. Njoba ngike ngasho ukuthi ngivakashele la eKapa. Ngise Cape Town endaweni yase Plattekloof. Ngibuka iTable Mountain njoba ngihleka kanje. eKapa ke for isikhathi manje ngicabanga is 20 past 8 ebusuku. Laphuza ukushona ilanga. So sekuntambama kodwa. Kunabantu abangazi baningi abantu abangazi la eCape Town. Bangazi lapha ku Transformation Live ku YouTube. Some of them bangazi ku Facebook ngokukhuluma nje indaba zasejele. Ngangingazi-ke ingane zakwethu ukuthi lento engiyikhulumayo engangibabaza engayibona ejele nale engikhuza kuyona abantu ngokubulala nangokuphatha isibhamu ukuthi bengangazi ukuthi lento ibaluleke kangaka kubantu ebathinta kakhulu abantu. Namhlanje bengicelwe ngenye inkosazana angeke ngimention ngoba ayisho. Bengicelwe yiyona ngihamba nethimba leli engihamba nalo yathi sicela sonke nethimba leli engihamba nalo. Yasisa lapha Seaside yafika sifake spare yathi asidle yajabulela nje ukuthi iyangibona ngila eCape Town nayo inosizi lwayo engiyolikhuluma ngelinye ilanga. Yathintika kakhulu mangikhuluma ngendaba yasejele. Yakuyaboshwa nayo kodwa inosizi olunzima emva kokuboshwa kwayo. Njengamanje ngithe mase ngifike endlini kunensizo bekune appointment dawo yakwaNgcobo le eMzinyathi kodwa ke ngomsebenzi isihlala la eKapa. Isihlala la eKapa kade izongivakashela nayo isifike yangishiyela nalo iwayini. Ifike yashiya nanti iwayini kanti leli wayini libiza aboma 1000 nemali. Libhalwe ku 2010 ithi mayisuke ngilalele iyazi ukuthi u2010 unyaka engaboshwa ngawo. Bafethu ngiyabonga kakhulu. Angazi baningi abafuna ukungibona la eKapa uma nje isikhathi sisekhona sizobonakala. Kodwa ke ngiyabonga ukuthi isupport yenu. Khona umunye usengiphe nemali. Omunye usengiphe imali. Babonga nje ukuthi ngikhona la eKapa. Abanye ke bakhala ngokuthi bengingasho ngani before ngize la. Thank you very much. Angazi ukuthi ngingathini. Ngiyabonga kakhulu. Alikho kivangele ngilishumayelayo. Bengikade mina ngokwami nganginokuthi sengaxoxa ngejele ngoba vele ngiqeda indaba zasejele. Ngangithi sengaxoxa ngejele ngaqeda. Kodwa abantu ngendlela abangikhuthaza ngayo nabafuna ngakho ukuthi ngiqhubeke ngikhulume nezinye nje indaba eziqwashisa abantu ngoba yabo nje abantu bebulala kangaka into amasoka ebulala intombi zawo kangaka. Abantu besilisa bebulala abantu besifazane kanje. Akekho phakathi kwabo bonke akekho noyedwa umuntu wesilisa ovuka ekuseni abulala intombi. Akekho noyedwa ovuka nje ekuseni abulala intombi. Ingxabano uma bebulala namhlanje ingxabano lokhu yaqala ukuyiveza ngo2018. Ingxabano lokhu yaqala ukuyiveza ngo2016. Ingxabano lokhu impawu zokuthi lo muntu uzongibulala lokuzaqala ukuvela 3 years back 2 years back. Impawu omunye uyazi ukuthi enye into isoko elizokubulala kwesinye isikhathi ubona lisakushela ukuthi lo mase sithandana uzongibulala. Mawusuku uyilalela ezinye zeindaba esikhuluma ngazo ukuthi ezinye impawu uyibona kanjani.
ngiyafisa-ke ukuthi lobu bulwane obukhona ezweni sengathi bungaphela, buphele futhi singayi nasemajele. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyalijabulela iwayini Nandi engilithengele lensizwa kaNcebo. Ngijabulele kakhulu, ngiyabonga kakhulu bafowethu. Lokho nje bengizokubonga ukuthi abantu la eCape Town wena ungacabanga ukuthi into yenza incane, kodwa hey, hayi ngiyakutshela khona enye insizwa nje, khona umunye ubaba wase-Eastern Cape, ubaba uDlamini okade ngifonela nge-video call, sakhuluma almost i-hour. Ngiyambona na ukuthi ujabule kakhulu. Bafuthu ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. This is MC Menzisto, thank you.